Namhlanje phinde futhi siyabuya la kule nsebenzo kaDlamini umthandazi. Akwela bakhona emakhanya ebingela kakhulu Zimbabwe, Swaziland, America, South Africa, Botswana, UK. Indawo ezindawo lapho khona ngithi ngiyaphila ngithandaza uDlamini ngiyabona nibhala ama-SMS abanye ba-comment abanye banginikeza umdlandla. Akwela bakhona emakhanya ngesiphiwo lengisebenza ngaso futhi ke angisenyeza. La ekhaya niyazi sisebenza kanjani ke ngimuntu okhonza kakhulu ngena phakathi emanzini ngisebenza ngamanzi ekhathini esiningi ngikhuruza emanzini ekhathini esiningi endawo ezimpophomene esizibene mina lo Dlamini ekhulunywa ngayo osemncane ngempela ngokuzalwa but ngomsebenzi ke sokhulile la ekhaya ke nomuntu uyazi umkhulu khona ekhaya iBhayibheli kunelikushoko ilona elivuma ukuthi sibe busy ngani ngesintu sethu. So ngesizwani mthando uyasho ukuthi yonke into ekhona emhlabeni edalwa uNkulunkulu lo isebenza kahle angiboni khona inkinga nje even ebhebheni wathi ukholiwe usindisiwe uyamthemba uNkulunkulu sonke uNkulunkulu samthemba kwesikwenzako sicela kuye but ufuna ungahlali phansi ungayibukelele. La ekhaya sesiphathe into ethiwa isicitho igama lakhona kuthiwa ko1 ukhipha isicitho uma sesikhona sangena kuwe ngaphakathi kuwe emzimbeni wakho uyalunywa unephunga elibi lokho eswakha la ekhaya okwesicitho kuyasiza kakhulu nangombukelelo khona okude futhi ke manje sesiyakhona ukuthi ke sikuposele usa UK usa America uZimbabwe uSwatini yonke indawo Jozi kuphi uyafika lapha eNelspruit nasePretoria ngizobe ngikhuluma noMr Shilwane lapho nibe nifola khona izinto zikaMthandazi Dlamini bakwela bakhona emakhaya. Phinde futhi sibe namanzi asebenza kakhulu akwenza ukuthi uhlambuluke into eziningi zikhanye imisebenzi uvuleke kakhulu sibe futhi sibe noLocksmith abaningi bamanzi ke uyasebenza kakhulu uma ufutha ngawo ugeza ngawo futhi sibuye sibe nani nempepho impepho la ekhaya ihlanganise u4 ehlukahlukene yayishisa uyikhulumise kwenza lokho kufunako sibe siba nenkinga ke futhi lapha ke ekuthiwa intambo lena ke yenza okuningi emzimbeni womuntu umuntu eyikhulumisa phinde futhi ibe yezitha ivikele ezingozini phinde futhi ivikele into nezimbi ivelane ke futhi ke